Sanibona phine inimikelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu nangaleli hora sibonge umdali wezinomhlaba uNkulunkulu engcwele uNkulunkulu osasithandile osasilondolozile osasihlengile osasiphilisile osasibekele osasenzele konke okuhle ngobubele bakhe konke okuhle ngokuthando lakhe konke okuhle ngokumusa wakhe konke okuhle ngokwethuba nangomusa ongapheliyo ovame njalo bantu baNkulunkulu sihlezi sinenhlanhla yazi ngokuthi sazane noJehova sihlezi sinenhlanhla yazi ngokuba indalo kaNkulunkulu ezithi zize zibabazi izingelosi zithi umuntu kanti uyini kuba umthande kangaka kanti uyini kuba umnakekele kangaka kanti uyini kuba umbekezele kangaka ona kakhulu ngesikhathi esincane kodwa wena Jehova umdali wezinomhlaba uyamthethelela uyadlula nje lapha engazuthi akubonanga lokho uyadlula nje lapha engazuthi akwenzekanga lokho umenzela konke okuhle uhlezi umgada uhlezi umlalela uhlezi umenzela konke uhlezi umthethelela uhlezi umhambela uhlezi umsiza uhlezi umxwayisa noma engezwa uphinde uzame noma engalaleli uphinde usondele noma engakufuni uphinde umlangazelele wena Jehova umkhulu kakhulu uyesabeka uyababazeka futhi uyathandeka so bantu bakaNkulunkulu ijudgment nesahlulelo siyeza esangempela eseqiniso sizela konke lokhu Jehova umdali wezinomhlaba kayiqiniso asethe wakundlala izela konke lokhu umdali wezinomhlaba asethe wasifundisa kona wasiyala ngakho wasikhalima ngakho ezama nsuku zonke mahora onke ndawo zonke mihla yonke yokuphila kwakhe ezama ukuthi afinyelele kuwena nawe ezama ukuthi athole wena nawe ezama ukuthi axwayise uqobo lwakho kodwa ngokungafuni kwakho ngokungalaleli kwakho ngokungezwa kwakho ngokusuka endleleni nangokuhamba ngokuthanda kwakho ilapho khona sizokwehla khona isahlulelo esho njalo incwadi kaIsaya incwadi kaJoel oAmose bonke abaprofeti abandulela ukufika kwaKristu besho njalo ukuthi uliyeza usuku losizi luyeza usuku losigayigayi luyeza usuku lobuhlungu liyeza usuku lobumnyama lapho khona kuzosuswa lo maphi lo le esicongweni nithathe limbekela la kuzocaca khona ukuthi lalelani ubani umdala wensuku ubani odalele konke ngoba abantu bakudelela inhlabathi benza isinonoma yini ngayo beyithinta nangosuku olungcwele lesabatha uzobuya uJehova azodila nabo bonke abenza okunjalo ngoba abantu badelela izitshalo badelela izihlahla bazenza ukuthanda kwabo uzobuya umdalo wesinomhlaba azobabonisa ukuthi uyena wayedalile ngoba abantu badelela amanzi bawasakaze bawuchitha isinomkanjani uzobuya umdalo wesinomhlaba ngokuba indalo yakhe yonke le esiyidelelayo siyenza isinomkanjani no wonder njengamanje izilwane sengasena ndaba nabantu because abantu abasayenza indima yabo abasayidlala indima yabo ezilwaneni abasayidlala indima yabo ezitshalweni abasayidlala indima yabo kahle kahle singabantu lapha emhlabeni kumele siphilisane ngemvelo ngendlela esithanda ukuthi kuphilisane ngayo nathi ngoba imvelo iyalalela imvelo iyezwa imvelo iyareacta that is why ukwazi ukuthatha iboza uthi masuliphuzile bese liyaqeda ukukhwehlela ngoba liyalalela lenza into ekumele ngabe liyayenza that is why uthi masutshalile umhlabathi bese uyavundisa bese uyalalela umilise leyo mbewu leyo ifakile amanzi athefika akwazi ukuthi ekuliseleni kwawo bese iyakhula nangampela imbewu nayalalela ukuthi sengaqhuma manje ngiyukotapeya sengaqhuma manje ngiyumbila sengaqhuma manje kukhandeka into enkulu kakhulu ezophinda ikhanda okunye ukudla yonke imvelo iyalalela kodwa umuntu uye kuphela ongalaleli odala ukuthi nemvelo izithola amachaphazela ngenxa yalokho ngoba ngongalaleli komuntu imvelo iyalimala ngoba yona ithembele kithi izitshalo zithembele kithi usindisele yonke into izilwane zithembele kithi ukuthi sizodle zonke izinto but njengamanje akusenzeki kanjalo abantu sebezenzela umathanda sebegijimela izimpilo engazona ezabo imvelo iyalamba manje imvelo isiyalahlwa manje imvelo iyangcoliswa manje ngazindlela zonke nangezinto zonke so uJehova umdali wezinomhlaba uzobuya ebuyela konke lokho ezocacisa ukuthi kahle kahle ngangikudaleleni konke lokho kahle kahle kwakumele niphile kanje nakanje if singezwa singalaleli senza intando yethu sifuna ukuphila umathanda yila khona isijezo nazo zonke izinto uJehova umdali wezinomhlaba azojaja ngazo umhlaba lapha emhlabeni ikakhulukazi ukungazani naye kakhulukazi ungamlaleli kakhulukazi ukungenzi intando yakhe so nalithuba uJesu alilethayo lapha emhlabeni ukuthi ngami ningakwazi ukuthethelelwa ngami ningakwazi ukuphulukiswa ngami ningakwazi ukuthola ukuphila okuphakade kuphela umanazana nami so there is why namhlanje namhlanga lomzuzu nangaleli hora uJehova umdali wezinomhlaba ngokholo uNkulunkulu uJesu Kristu umyalezo uthumela njalo uthi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele nihlengwe nisindiswe nibaba
ubhabhadiswe ngoba uKristu uyabuya mefika la emhlabeni wena ungabhabhadisiwe ungazihlambululile ungazani naye uzosala mefika lapha emhlabeni ungayenzi intando kaNkulunkulu ngoba uyayazi uzosala yabo the very way same way ohlonipha ngayo umzali wakho iyona ndlela uJehova umdali wezulu nomhlaba afuna ukuhlonishwa ngayo ngale ndlela othobela ngayo umzali wakho umlalela ngayo iyona ndlela umdali wezulu nomhlaba afuna ukuthi athotshele alalele ngayo ngoba i-relationship yethu noNkulunkulu ifana ne-relationship phakathi komzali nomntwana komzali nomntwana akekho umzali ongathi ulindele into enkulu engaka kumntwana wakhe that is how noNkulunkulu engalindele izinto ezingaka kithi but ulindele ukuthi simlalele mekuthuma njengamanje sihamba okhuleka endaweni ukuthi ushone khona mekuthuma njengamanje hamba uvangela loya mama ushone khona mekuthuma njengamanje ukuthi zila ukudla khona uzotubeka uwenze njalo kodwa ngokungalaleli ila ecunuka khona njengomzali akafune lutho kuwena and more especially uNkulunkulu edlala indima yakhe njengomzali uyakuvusa every day wenza isiqinisekiso sokuthi ulala udlile wenza isiqinisekiso wenzela konke even nabo bhuti bethu sisibethe amaphara lapha emadolobheni wenza isiqinisekiso ukuthi bagcine bedlile ngalabo plastic bo 5 rand ababathengisayo ngokuthi baphathele abantu nani bagcine bedlile besuthile nanoma bengakudeserve nanoma bengalaleli nani kodwa nabo bayondliwa khona kunjalo so nathi lapha emhlabeni uJehova uyasondla sinakele usenzela konke thina kumele sikwenze ukuthi sidlale indima yethu njengabantwana bakhe ngokumlalela ngomthobela kodwa uma singakwenzi lokho ila khona sothola khona uswazi ngoba umzali umntwana amthandayo wenze njani emshaya so singabantu manje uNkulunkulu kumele hlezi njalo sikhumbula ngaso sonke isikhathi ukuthi lokwesabo sabo umzali wakho iloko kusaba kumele usaba uNkulunkulu lokhu kuthobela umzali wakho iloko kuthobela kumele uthobele uNkulunkulu lokhu kuhlonipha umzali wakho iloko kuhlonipha kumele uhloniphe ngakho uNkulunkulu it's very unfortunate njengamanje sekuyabheda ngoba abantwana basabahlonipha abazali abasabathobeli athi umzali bekile umthetho umntwana ashonele athi umzali ethe ngo6 u6 awubo 6 umntwana abuye ngo10 noma abuye ngakusasa athi umzali ethe 1 no2 no3 ongenziwa lapha ekhaya bakwenze ngenkani but sifuna ukubona uzokwenzani that is how and why kwenzeka exactly nakaNkulunkulu lokho ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba ethe ubekile umthetho wayibeka imiyalelo 10 wazibeka iziyalo nezimiso zakhe wasitshela ukuthi siphilisane kanjani kodwa akusenzeki and the very same way esingakwazi ukuthi sibone ngayo lento abantu baNkulunkulu ukuthi sibuyele emuva especially thina abaZulu ngoba yithi abantu abarepresenta iZulu kahle thina sikusakhula kudala kwakhula ngenhlonipho umuntu omdala wangambhekisha esisweni umuntu omdala wakumguqela umuntu omdala wamthobela umuntu omdala wamhlonipha but njengamanje sukwazi ukukhuluma naye ngathi umngani wakho xoxa indaba nihleke azakhohle umuntu ukuthi hayibo kade umzali lo azakhuluma into ayithandayo nento efisa ngaleso sikhathi azathi awumfethu yazi wena mfethu ekhuluma noma wakhe awumfethu awubaba awena sinawana ekhuluma nobaba wakhe yilapho ke kwalahleka khona kwaqhekezeka inhlonipho and uNkulunkulu kade lebecacisa namuhla ukuthi yazi abantu indlela abahlonipha ngayo baze bayababuza ngisho abazali babo ukuthi ngikwenzeni ukuthi but kuleka ukuhlonipha umzali omkhulu kakhulu ongumdali wethu nomhlaba how about noNkulunkulu simbuza ukuthi Nkosi ngagqoka yini lokho Nkosi ngakhuluma yini kanjeni Nkosi ngakwenza yini lokho ngokuthi sikhuleke yazi enenye into ebalekile abantu baNkulunkulu kumele siyazi sihle sikhumbule ukuthi uNkulunkulu ukuze umuzwe umlalele umthobele ahleze ekhuluma nawe kuzodinga ukuthi ube seduzane naye kuzodinga ukuthi uhlezi usebukhoneni bakhe kuzodinga ukuthi uhlezi wenze intando yakhe because njengomzali if umzali ufuna ukumlalela uzohlala naye umfundi umazi uma uthanda ukuthi uma uzonda ukuthi and ngaleyo ndlela uzohlezi umlalela because the more baseduzane naye nawe baseduzane nawe injalo nje indaba ayijike so nathi the more sebaseduzane noNkulunkulu sihlezi sizondla ngezwi lakhe sihlezi sikhuleka sihlezi simnxusa sihlezi senza intando yakhe ngendlela akathanda ngayo the more uzothi uma ukhuluma naye shesha kuphendule instantly the more uzothi uzindlu ucabanga ukuthi hey ngabe ukuthi ukuthi umoya kaNkulunkulu ukuphendule ngaleso sikhathi why because useduzane naye why because awukho business why because of business into eziyinkanuko ezizisikhashana ezingeza kusiza ngalutho so abantu abaningi bake bayibuza ukuthi uNkulunkulu uphendulela kanjani awu kade sasikhuleka uNkulunkulu akasizwa thina kanti uzwa banjani cha ufuna ukuthi ube la eduzane naye ufuna ukuthi ube la ebukhoneni bakhe ufuna ukuthi umlalele wenze intando yakhe ufuna ukuthi umthobele wenze konke ukuthandekayo enkosini ngaleyo ndlela uduzane naye eduzane nawe so abantu bakaNkulunkulu sesembulelwe konke ayisekho into engasekho ekhanyeni njengamanje wonke amaqiniso asangale ndlela le efanele ukuthi abe ngayo wonke amaqiniso akhona zonke indawo ngaso sonke isikhathi enkundla ezoxhumana bagcwele abaprofetikazi zigcwele izincwadi amabhuku ama histories zonke izinto zikhona
ama-video yonke into ikhona. Sister Celestial, they have more than 500 videos bechaza ngezinto eziningi uNkulunkulu asebafundisa zona. Abaningi abaprofetikazi abashumela abavangeli baningi maningi ama-video kusabalele indawo zonke. But abantu aba-interested kuyona ukuthi what's trending kuthiwani ngosibanibani bathini bayahleka nani. Ukhohlwa ukuthi there's a message behind. Ukhohlwa ukuthi that message kumele yenziwe. Ukhohlwa ukuthi this message izele wena khona uzoyigcina khona uzozisiza wena. Because at the end of the day indaba ingawe. At the end of the day indaba ingomphefumulo wakho. At the end of the day indaba ingokuphulukiswa kwakho. Konke uNkulunkulu akuletha lapha emhlabeni ngezithunywa zakhe ukulethela wena nawe. It's not about zona. No, ayikho ngisho into eyodwa engimalana nazo. Phela ukuthi sonke kumele sisebenzele sufuzulele nombuso wezulu. But bonke ababuthakathaka kumele basizwe abaqinile. Abaqinile baphi? Yilabo abakwazi ukulalela uJehova bamesabe, bakwazi ukulwa nemimoya namadimoni. Laba ababuthakathakile abasashaya amadimoni, abadlongula benze zonke lezi zinto, but abaqinile yilabo abakwazi ukuthi ngegama lika Jesu yonke into isuke. Ngobani banoNkulunkulu eduzane, hayi ngoba benza ngoyikhopha zabo. Ayikho into enjalo. Hayi ngoba benza ngokucabanga kwakhe, never. Ayikho into enjalo. Hayi ngoba benza ngoba nakube ngcono. Akekho ngcono, sonke silalela umusa kaNkulunkulu. Sonke siyabheda, sonke siyona, sonke sinenkinga eziningi ezahlukahlukene because sonke singabantu. We are imizimba, human beings abaphila lapha emhlabeni. Ngihlezi uNkulunkulu engicacisela ngale ndaba ngokuyibeka ngesibonelo ukuthi lapha emhlabeni isono sifana namazolo. Mohamba emazolweni definitely amanzi ngeke aze ngakutheli. Ngeke aze ngakuthinta. But kuleyo thafisi yakho lobo bhova bakho lawo mabhuzi akho labo phaqa bakho lawo mahili akho lawo sandals akho. Kuzodinga ukuthi sekutholile amazolo masufika endaweni esetiyeleni uthi mba isono silahle phansi. That is why sibe sizivume njalo, sizingcwelise njalo. Because either way izindishi zizongcola. Zingcolisa ukudla, iparish, ubisi, zingcolisa yona yonke into ezifaka kuyona, but kusho ukuthini ungcola kwazi? Mele ilahle. No. Mele washwe. Impahla egqokayo zizongcola zingcolisa umjuluko, zizongcola zingcolisa insipho, zizongcola zingcolisa udaka, udoti, idust, whatever. But kumele uyilahle ijacket because isingcolile. No. Iwashe khona uzophinda ukwazi ukuthi ugqoke, uphinde uyibuyisele futhi over and over again up until kube kuze ukuthi iyaguga. Njengoba nje sigugile nami ijacket lami lashiswa istofu lana. So bantu bakaNkulunkulu engizama ukuchaza nokuveza ngalesikhathi ngalethuba nangalomzuzu ukuthi sesembulelwe konke. Abantu bakwazi ukuhlonipha abazali babo, bakwazi ukuhlonipha imindeni yabo, bakwazi ukubathobela babuze mangi ngawenza ukuthi mangi ngenza njani. But uNkulunkulu bayaleka ukuthi bamhloniphe. Because uNkulunkulu kumele umhloniphe, wazi ukuthi usuku laNkulunkulu lukaNkulunkulu. Wazi ukuthi intando yaNkulunkulu intando kaNkulunkulu, ingaxoxisi leyo nto. Ningalinge nje yaze yafaka kwi-negotiation ukuthi hayi asinegotiate namhlanje angize enkonzweni lanetha ubone nje asinegotiate namhlanje kunomcimbi ngeke ngize ayingaxoxisi. But akube siqinisekisa ukuthi yenzeke intando yaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Nakona lokho futhi angisho ukuthi abantu ababe nezinhliziyo zababhali nabafarisi ezizoqina zingasakwenzi okuhle nangosuku lenkosi. Kubanjisisa umthetho kuzobe ngalendlela le ezongamthabisa uJehova ngoba yonke into ingothando. Yonke into ingokuthula. Yonke into ingezithelo zikamoya ezinenjabulo phakathi. So bantu baNkulunkulu namhlanje engifisa sikwazi ukuthi sisembulelwe konke. Ngiyazi ukuthi abantu bazohlezi bethi into yokuthi asiyazi, into yokuthi asiqonde. Kunama platforms that are set already by umdali wezulu nomhlaba uNkulunkulu. Agcwele lonke ulwazi ongalithola. Agcwele zonke izindaba uJehova azikhuluma ngezindebe zakhe through izithunywa zakhe. Angiphathi ke iBhayibheli. iBhayibheli liqukethe lonke uhlobo lesummary lwezithunywa zikaNkulunkulu kusukela kwindalo, kusukela kuvela utshani lobobonayo, kusukela kuvela izihlahla lezo zibonayo, kusukela kukhandwa ilanga leli likufudumeza likomsela impahla zakho, kusukela kukhandwa amafu lawa kunethisela ngemvula ukwazi ukudla izitshalo lapho ensimini yakho, kusukela kukhandwa inhlabathi le ukwazi ukufaka imbewu phakathi uthola ukudla, kusukela ukukhandwa imvula, kukhandwa yonke into, inyanga lo uyibonayo, izikanyezi lezo zibonayo, kusukela kukhandwa zonke izinto. Kwahamba kanjalo kwafika umthetho lo umiqondise wena uqinise ukwenza ukhalimeke, ukwenza uhlalisane nabantu ngokuthula. Because umthetho uyiprotection, uyisivikelo okusenza sihlalisane ngokuthula nangenjabulo nabanye abantu.
wazi ukuthi umakhelwane wakho ungamtshontsheli, wazi ukuthi ungamphingeli uthandoyo wakho, wazi ukuthi ungafisi because ngokufisa kwakho uzothakatha, ngokutshontsha kwakho uzobanjwa inkunzi, uzoshaya umphakathi, mhlasimpe futhi uzophelela ejele la ungeke uthande khona. Ngokwenza kwakho kubi ngokugcina usuku lesabatha uzohlezi uyisigqila ngoba uligcina uthi uyasebenza uzoba isigqila njalo ubukuthanda kodwa ukuphumula. Ebekunikile usuku lokuphumula umdalo wesinomhlaba kodwa wena ngoba ukukhumbuli awunendaba nalo uzohlezi uyisigqila njalo impilo yakho yonke. Ngoba unabanye uNkulunkulu wena and abeve benonye abanye uNkulunkulu to tell you something. uNkulunkulu sewangibonisa in a dream lapho khona izangoma zibhizi zishaya izandla omunye kuthiwa kumele ashawe emhlane eshawa ngani indlela ebuhlungayo and I woke up nginomunyo in that dream eshawa khona le nduku le enensimbi la ngaphambili bathi bhawodi umshaya ngalo emhlane kuthiwa wena sikuthembi uzophinga uzolanda ingculaza nani umshaya ngayo emhlane and ezinye izangoma ebhizi yajabule yes makashawe imagine bese ukhonza lowo uNkulunkulu loyo bese ukhothamela lowo uNkulunkulu loyo bese uthanda lowo uNkulunkulu loyo uthi hayi abantu bakithi phela abadala laba bakuhlumeza kanje laba wenza kanje. Bantu bakaNkulunkulu masibuyele enkosini sikhole ngokweqiniso. uJehova kuphela usithanda ngeqiniso njengomzali, uJehova kuphela usibekela ngokweqiniso njengomthandi wethu. Masibuyele kuye simthande ngenhliziyo zethu zonke ngoba umthanda inhliziyo yakho yonke ayizophula yena nombani ungenandaba nawe. Ngoba uthanda ingqondo yakho yonke awuzocabanga amanyala, uzomosha imali yakho, uzomosha isikhathi sakho, uzomosheka noma yini. Ngoba umthanda ngamandla onke awuzomosheka, amosheke kumlungu loyana ozogcina engakuliyanga futhi overtime yakho. Ngoba umthanda futhi ngomphefumulo wakho wonke awuzolahleka umphefumulo wakho unikele ngawo to get those fellow riches. Ebese ugcina ubhubhile ngelinye ilanga because by selling your soul wazi ukuthi awusoze waphindwa ubona umbuso wezulu. Because usudayisile wena, usutradile wena. Sebekutholile abakufunayo. Usuvele usu-out, usuvele usungapha ka-left, usungapha esiqogweni. So ayisekho indaba, akusekho ukuphiliswa, akusekho ukuphulukiswa, akusekho ukuthethelelwa, akusekho ukuhlengwa because it's long gone. Bawuthathile umphefumulo wakho bowuthumbile somewhere somehow. But ngomusa kaNkulunkulu uyena okwenza konke. Abantu baNkulunkulu sesimbulelwe yonke into. Sonke siyazi ukuthi inhlonipho ibalekile kangakanani. The more ukwazi ukuhlonipha umzali wakho, uhlonipha umndeni wakho, uhlonipha umlungu wakho, uhloniphe basi bakho bonke, ama-supervisor, ama-manager, ubathobele. Kahle kahle yona indlela okumele ngabe sithobela ngayo uNkulunkulu. Because into engiyibukayo abantu baNkulunkulu kakhulu ukuthi akuve kulula ukwenza zonke izinto senzela abantu. Akuve kulula ukwenza zonke izinto senzela umphakathi. Akuve kulula ukwenza zonke izinto senzela abazali. Akuve kulula ukwenza zonke izinto senzela omakhelwane. Akuve kulula ukwenza zonke izinto senzela izithandwa zethu. Isithandwa sakho unkosikazi wakho, umnyeni wakho. Isithandwa sakho ifiance yakho, isithandwa sakho ingoduso whatever. Ave kulula ukwenzela abantwana. But uNkulunkulu ufuna ukuthi simnike the very same love. Because ukwazi ukhipha imali yakho yonke. Ukhiphe lamalobolo. Ukhipha imali yakho yonke. Ukhipha intombi yakho oyithandayo. Ukhipha umholo wakho wonke, amabonus akho. Ukhiphe izingane zakho ziyobhudla zibhubudle manje ngoba ngoDisemba nje kuyochithizwa kukhithizwe ungubo zoKhisimusi, kukhithizwe umakhekhe ingane ifuna nayo inikwe konke. Kuyokhithizwa uBlack Friday whatever zonke lezi zinto eziba khona. Bakhithize zonke izinto abantu. Kube lula, kube mnandi futhi bakuze kusuka enhlizweni. Hayi ke akuthiwa kwenzela uJehova ke. Hayi ke akuthiwa kwenzela uNkulunkulu. Kube umqansi into ethule ithe emi kanje. Kube nzima ukuthi awungeke kanti kunani. Ebonasile umuntu kodwa ezonikela nge10 enkonzweni. Ebonasile umuntu kodwa bathi baNkulunkulu kungani kanti uNkulunkulu simnyanya kangaka. Kungani kanti uNkulunkulu simzonda kangaka. Esenzele izinto ezinkulu kangaka. Ekuphilisa, ekuvusa ekseni, lalela uvuswe alarm lakho. Lalela uvuswe ukuthi ulala udlile izolwa suthi isitambu leso. Kwayisona usiphiwe yena. Kwayisona kwayuyena oholele ekuthenini kathi uapply umsebenzi wakwazi ukuthi ku-approve yakhe application kade u500. Kunikwe wena lo msebenzi ozokunikeza u10,000. Bebaningi kangaka abantu abekade bewudeserve actually more especially abangaphezulu kwakho. Abane qualification because abantu bangena ngezinto nje bangene ngo-matric nani. Bangene ngo-experience. Kukhona abantu abayifundele leyo nto abane qualification just because akanayo experience usanda graduate esikoleni agajwe kanjalo leyo opportunity leyo. Wena wanikezwa wayithola. But yonke leyo mali leyo ukwazi ukuthi yonke into uthole zonke izinto ezidingayo zonke izinto elangazela uJehova yena
nini yena, ngasiphi isikhathi, ngaliphi ithuba, ngamuphi umzuzu, ngaliphi ihora. Bantu baNkulunkulu, uJehova umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu omandla wonke, udeserve lokho umntwana wakho umbone kudeserve. Udeserve lokho ubona umzali wakho sekhulile emdala ebona ukubona ukuthi uyakudeserve. Udeserve lokho isithanda sakho ubona ukuthi siyakudeserve. I'm not saying ukuthi uNkulunkulu sekumele simthengele amakhekhe njengamanje. I'm not saying ukuthi uNkulunkulu mase but menzele lokho akuthandayo because wonke umuntu uthanda ukuthandwa ngendlela yakhe ngithi. uNkulunkulu okayibeka letho ukuthi even when it comes to ukwenzela umuntu mhlawumbe umthengele igift noma ibirthday. Ingane mayizosuka isho specifically ma ibirthday yami cela ukuthi ningithengele ikhekhe eli chocolate cake. Ma angithandi iBlack Forest. Ma angithandi iRed Velvet. Mina ma ngithanda iBlack Forest, sorry ichocolate cake. Wena uzothi ngoba nakho ufuna lokho ngisho ngomthengela ama-Black Forest azaba u10. Usewadla phela ngoba nakho sela. But specifically ubethanda ichocolate cake. And ngokumnikeza ichocolate cake ila inhliziyo yakhe izogcwaliseka igcwale mfi ajabule ngaloko umnikeze kona naloko umthengele kona. So noJehova umdali wezulu nomhlaba uthandwa ukuthandwa ngendlela yakhe. Uthanda ukuthandwa ngezinto azithandayo. Uthanda ukuthandwa ngokwenziwa kwentando yakhe. Ufuna ukuthi uthumeke. Ufuna ukuthi usondele eduze kwakhe. Ufuna ukuthi umkhonze. Ufuna ukuthi umhloniphe. Ufuna ukuthi umthande kuphela bese ugcina imiyalelo yakhe. Le egcina ibenefit abani ayena wena. So sesembulele konke abantu baNkulunkulu. And njobe ngintshela nje ukuthi ngibeke soba le ndaba. Izambulo zonke zigcwele iBhayibheli. Ake ngilifeze. iBhayibheli. Izambulo zonke zigcwele la kule ncwadi engcwele. Zigcwele ezincwadini. Kunencwadi ebizwa ngokuthi Lost Book of the Bible. La khona amaqiniso ngobaba Enoch, oMethuselah, sorry, yes. Bonke abadlulile oMaccabees, sorry, esamenzo oMaccabees. Kube khona bonke zonke izithunywa ezingabhalwe lapha because if iBhayibheli ngabe iqukethe yonke into ngabe alikho ngaka. So kubhalwe ngendaba endala ukuthi uAdam noEva bawa kanjani esonweni kwenzakalani because abavelanga bawesonweni nabakhishwa kwenzeka izinto eziningi kakhulu kwaphezulu kwalokho. Kube nendalo ngoJesu ukuthi efike esamncane wakwazi ukuthi ngeengubo zakhe kwazi ukuphiliswa abantu. Kube nendaba eningi ngabafundi bakaJesu. Kube nendaba eningi ngabaprofeti, indaba eningi ngoIsrayeli, oLevi, oZebuloni. Kuchazwe kuzinzwe kujulwe. So iBhayibheli lihambisana nalo Lost Book. Kube izincwadi zabaprofeti abaprofetikazi. Kube izincwadi ngabo bonke abadala, bonke Alexander the Great. Kube nezincwadi ezindala ukuthi okwenzakalani ekudala, babephila kanjani. Kube khona bonke oconsistent ukuthi kwavela kanjani isiphambano, ukuthi by the cross we are conquered. Kuvele zonke izambulo. Hayi angiphathi ke ezithunywa ke. KuFacebook, kuTikTok, kuInstagram, kuYouTube, kuTwitter, Sister Celestial nakuzo zonke izindawo Beetroot, Rumble, Brighteon, ziningi izindawo. Kugcwele kusabalele izimfihlakalo zikaNkulunkulu. Because lonke iqiniso elikhuluma njengamanje uNkulunkulu, iqiniso lamanje elizele wena. Oke wathi brother Enigma ngiyamkhutha nje. Wathi abantu angazi noma bafuna ukuthi eBhayibhelini kubhalwe ukuthi Facebook yini. No, uzotshelwa manje usuzotshelwa ngeindaba ngitsona uhleli kuTikTok njalo. Uzotshelwa ngeindaba because ubonakala ivideo kahle kangcono kakhulu kulapha kuTikTok. Manje uzotshelwa ngamazwi, uzotshelwa ngaleyo ntshumayelo ngaleyo video. Angithi uhlala kuYouTube manje usafunde neBhayibheli. Angiphathi na ku-TV, Channel Faith, Channel Dumisa or Channel Daystar. Kugcwele bonke ngendumiso ngezwi 24/7. Nakhe emabandleni abafundisi, abashumayeli, ababishop, abaprofeti, abathandazi, prophetikazi kugcwele emabhodini, ematekisini, kwezovangeli, imizi ngemizi. Qiniso liyonke indawo. Uliyeka ngoba ungalithandi. Izincwadi zigcwele kodwa ufunda ama-novels, ufunde ngocansi uze ube nemizwa. Even nama movie abathanda ama-movie
khona ama-movie kaJesu, ama-movie o-Enoch, ama-movie obaMose, ama-movie you can download these things ufake kwi-laptop yakho uyibuke uzuzele uzulala. But uziyekela wena ngoba ungathandi. Sesembulelwe konke bantu bakaNkulunkulu. Because ayikho into ongenayo access kuyona njengamanje. Ukwazi ungena ku Twitter, ku LinkedIn, ukwazi ungena yonke into, ufake ku website, ufake information yakho, ufake profile yakho nani bese uthola yonke into oyifunayo. Abanye bayazi ukuthi ama-movie downloada kanjani ko NetNiger, www.netniger.com. Ungene lapho udownload ama-movie. Ngena ku download i-movie ngokuphila kwakho. Ku YouTube ukwazi ukusearcha nanoma yini oyifunayo, but ukwazi ukusearcha amaphone engabe usearcha imiyalezo eyiqiniso izosiza wena. Yes, mhlasimbe imiyalezo ke ungangaba interested kwintshumayelo, but ngena kwizambulo. Izambulo ziyathusa ukuthi because izambulo ziqonda ngqo. Zikutshela into oyenzayo. Lokho kufaka mascara zikutshela ngqo. Lokho kufaka i-makeup ukutshela ngqo. Lokho kufaka i-Q-tex, ama-rudy, izinyo ukutshela ngqo. Abanye bazathi ayikhipheki lezi zinto, ngiyakutshela i-tattoo, izinyo kuyakhipheka. I-makeup iyagezeka. Ama-texture, ama-extension ayaqhaqheka. Ibhluke liyashiseka ufaka ikete. O-skin surgery I'm sure le nto iyakhipheka. Bonke iy'nkophe ziyakhipheka. Kuyakhipheka, amacici ayakhipheka, necklace zonke lezi zinto ziyakhipheka. Sesembulelwe konke bantu baNkulunkulu. Uyeka ngoba ungathandi into. Uyeka ngoba uyifuna ngenkani. Kahle kahle bantu baNkulunkulu siyambulelwa, kepha ngezindlela ezahlukene. Angithi unegunya lokufunda lonke izwi. Yabo iBhayibheli 150 komane 10, 200 rand ematafuleni emathekwini komama. Angaziyo kwezinye izindawo. CNA ngilithenga mina lalo 160. I'm not sure manje mhlawumbe selinyukile. Ama budget wenje 200 uyazi uzothola lonke iqiniso iBhayibheli ungazifundela. Ucela umoya kaNkulunkulu abo uthisha wakho ufundise. Amaqiniso wonke akhona. But abantu abawafuni ngamasibomu. Unegunya lokulalela noma isiphi isithunywa. Ongena ku YouTube ayikho zokutshela ukuthi angikulalela ukuthi ungakulalela ukuthi, but uyizekela wena ngoba ungafuni. Shuthi ngokwambula ungakwambula yonke into ofuna ukuyimbula. Yonke into ofuna ukuyimbula ungayambula. Yonke into ofuna ukuyazi ungayazi. Konke kukuwena. Ungalindeli yonke into ngomthombo owodwa futhi. Ngoba akukho ukudla okufanayo ngeke ukuthole nanoma ikephi. Ungathola ukudla okufanayo la ekhaya kupheka uphuthu nobhontshisi. Uthi uyafena amaphelwane, hawo nakhona nalani pheka uphuthu nobhontshisi. So ngalesa sithunya leso selesihlale ekhuluma something, noNkulunkulu engambulela futhi nomunye akhulume the very same thing. Ambulele nomunye akhulume the very same thing. Ngike ngabona nje kwenye yamavideo lapho khona behlanganisa ubrother Enigma nomunye udadewethu oseke wakhuluma izinto ezinkulu ngonyaka ka2012. Ekhuluma ngendaba yama-makeup namacici and lo abhuti waze washo wathi bafethu uqinisile ubrother Enigma. Lento sekuyashiwa ngaphambilini, isiyaphinde yashiwa njengamanje. UJehova usakusho namanje, usayiqinisa nami ngiyagcizelela kunjalo akukho kwamanga. So ungathola ukudla okufanayo la nalapha nalapha. Ungacabanga ukuthi awunalawo ayingeke lo shuthi namanga lo kopele kulo cha. Bakopele kanjani kamakhelwane ukuthi nala ngiphe ubhontshisi because bebengazi. Bakopele kanjani? Because uNkulunkulu uyaleza ngendlela yakhe. Because uyazi methumele lesi sithunya esihlala eThekwini sizotshela bonke abaseThekwini. Methunye lesi sithule esihlala eAustralia sizotshela abantu base-Australia. So lokho kumele kumvimbe ukuthi akhulume into eyodwa. Kumele kumvimbe ukuthi ayaleze ngomyalezo owodwa. Cha na kanye. Kodwa konke kuyagcizelela. So uthola ukudla kamngani wakho okufanayo, uthola ukudla okufanayo kwamakhelwane, uthola ukudla okufanayo nakini. But kuzoya ngokuthi kuphi ukutesta kangcono, ikuphi okuzwa kumnandi kangcono. Ngaba kamnandi kakhulu kwakamakhelwane udlule kwakini. Kuze kukusuthisa uzofunisa mo kamakhelwane kodwa nakini kukhona. So ungayizwa kangcono imessage mhlasimbe ngomuntu okhuluma ngesingisi, noma ungayizwa kangcono ngomuntu okhuluma ngesiZulu ngoba umZulu. Ungayizwa kangcono ngomuntu okhuluma because mhlawumbe leyo language leyo oyijwayele wena. Konke kukuwena. So ulwazi lukhona endaweni eziningi. Ukuthola yonke indawo lapho ubeke khona uNkulunkulu. Singabantu kumele sihlezi sizikhumbuza ukuthi konke kulela kuthina ngaso sonke isikhathi. Konke okutholayo ukuthola ngokuthi uvukile wayosebenza. Ukuthola ngokuthi uvukile wakhandlekela. Ukuthola ngokuthi uvukile wenza something. Ngisho ngayinto ebukeka incane kangakanani, the fact that usukumile wayophaka uzokwazi ukuthi sisaphe isisuthi.
The fact that usukumile waqala wabeka amabhodo waqoba wenza ukuthi wena uzothola umvuzo wezenzo zakho, wena uzothola umvuzo wokuhamba kwakho, wena uzothola umvuzo ngomkhandleka ngamandla owa-aplayile kulento othe wayenza ngaleso sikhathi, wena uzovuza ngaso sonke isikhathi. Ngoba isiphetho sayo yonke into sisesiqalweni. Kuya ngokuthi isiqalo sakho kube yini. Ilapho khona isiphetho sakho sizobonakala ukuthi naso sizoba yini. Ngoba ifoni yakho uvukile wayicharger, isiphetho sakho ukuthi ibhetri igcwale noma kuthiwa kuhamba ugesi. Kodwa uyazi ukuthi wena unayo ibhetri. Uyazi wena unakho ukuthi. Ngoba ithe iphela inyanga, wathatha imali quickly wathenga igrosa. Uyazi ukuthi uzolibela udla for the rest of the month. Ingazi yaspendeka ngendlela engekho right. Ngoba uvukile ngo-4 waye emsebenzini, uyazi ukuthi makuphela inyanga, kaching qinqin. Kube naleyo notification leyo ehlekisayo. So ithuba hlezi likhona. Ithuba hlezi livulekile. Lihlezi lilinde wena. Lihlezi lizoba ngelakho uma uthanda, uma ulithatha, uma ulikhandlekile. Uyazi usuka kaNkulunkulu. Nalithuba usaphila. Lisebenzise ngokubuyisana nomdali wezinomhlaba. Lisebenzise ngokwazana noJesu Kristu umfeli wakho. Lisebenzise ngokwenza intando kaBaba uNkulunkulu. Ngoba kumele adlula. Yabo lo 6 o'clock uzoshaya manje. Mawadlula phinda ubuye. Ngiya 3 o'clock ushayile emini. Usudlulile ngeke uphinde uzobuye. Noma ungawuhayizela ukhayelele kangakanani. Lokho kwenzile ngalesa sikhathi. That was your decision ukuthi wenze kona. And it's counted upon impilo yakho. So bantu baNkulunkulu emele sikwazi ukuthi kubaleke ngalendlela esimanga ukwazana noNkulunkulu. Kubaleke ngendlela esimanga kahle kahle sinenhlanhla. Kahle kahle ukuthi sazana naye. Ngoba ngaye siyavuleleka. Ngaye siyambuleleka. Ngaye siyakhanyiseleka. Kubona konke. Ngaye siyaxwayiseka. Ngaye siyatsheleka. Ngaye siyalawuleka. Ngaye siyasizakala. Ngaye siyaphila. Because yona into esilangazelela ngemihla ukuphila kwethu ukuphila. Njengamanje ukuhlobo lwendlela angazami ngayo uNkulunkulu, like I said, ukuthi ulwazi ligcwele kuphi nakuphi nakuphi. Ngenzela ukuthi ucaciseleke wena muntu, ungasho ukuthi kahle kahle zonke lezi zinto ezitholakala lapha. But masahamba ukuthi hayi laba banamanga, laba badlala ngathi. Hayi, okay. Uzobona. So ayikho indlela angazami ngayo uNkulunkulu ohlala ekhaya ezulwini ekutheni afinyelele kubantwana bakhe. Alukho uhlobo lwencwadi angalizamanga kwabathanda ukufunda. Alukho uhlobo lwebhodi angalizamanga angabekanga kulo kwabahamba bebuka. Alukho uhlobo lomabona kude kwabahlezi behleli kosofa bembetha ama-throw bejamela iTV. Alukho uhlobo angayifakanga kulo engazifakanga kulo kuze zonke indawo laba bantu bezifaka khona. Angiphathe inkundla zokuxhumana like I said. Lonke uhlobo lenkundla yokuxhumana khona uNkulunkulu phakathi. Khona isithunywa sakhe phakathi. Khona iqiniso lakhe phakathi. Khona konke athanda ukuthi kufinyelele kubantwana bakhe phakathi. Ngoba uzama ukuthola bonke abantwana bakhe kuzo zonke izindawo abakuzo. Uyaphinda futhi usazama emakhaya kwezovangelo imizi ngemizi ubangela isicefu ngqongqozelo ngisho nilethe izulu. Usaphinda usazama futhi uthi wena ubhizi, uthi wena umatasa, uthi wena uyahamba, uthi wena ukuthi nokuthi, kodwa ezamela wena ngoba konke kungawe. Kahle kahle usizwa wena, kahle kahle uphulukisa wena. Ulibele uyancengwa, uncengile impilo yakho. Ulibele uyabizwa, ubizela ukuphila kwakho. Ulibele uyalangazelelwa, ulangazelela impilo yangaphakathi. Kahle kahle kumele abe uyatshelwa kodwa uyancengwa. uNkulunkulu libele liletha imiyalezo yakhe kancane kancane ukuncenga. That is why isho njalo incwadi kabaseKhorinthi besibili chapter 5 verse 20 ukuthi bazalwane ngiyanincenga buyisana noNkulunkulu ongasazange isono, buyisanane nomdali wezinomhlaba noJesu Kristu. So usancengwa namanje uyancengwa, uyaphinda uyancengwa ngempilo yakho.
It's like cabanga uzofika lo dokotela asukele esibhedlela ezongqongqozela akubuza ukuthi unasifo sini ngizokulapha esukela wena nje esibhedlela. So ningakuthathe kancane ukulandela nokuvakashela uNkulunkulu ngezithunya zakhe nangomoya wakhe ngoba usuke ezosiza wena. Leso sithunya suke soletha umkhuleko ozoqalisa zonke izifo ezizayo ezihlelwa isithi emndenini. Uzoqalisa lesa sifo lesiya mase ngithi isifo sengisho ukufa. Angisasho izifo zoshukela zo-BP ezamakhanda sengisho ukufa obekuzofika in 2 days. Bese ngumkhuleko uNkulunkulu aniphe more time because the more mamukela umuntu kaNkulunkulu wena uthola isibusiso and leso sibusiso singabe noma yini. Cabanga ukumamukela nje kuphela akhuleke lo 5 minutes suthola isibusiso sa 5 years. Imagine. So it's like athumela udokotela and akulethele yonke imishanguzo yasesibhedlela. Inhlanhla engaka angikaze ngayibona mina. Nakwisimo esinjalo izulu uma isakuvakashela baze basho abantu bathi yazi kuyinhlanhla enkulu ungenele isithunywa saNkulunkulu kanti kuleli gceke kusangeneka. Kusuke kuyisithunywa esiyinyawo sikaNkulunkulu, esiyindebe sikaNkulunkulu, esizandla sikaNkulunkulu. Athi umuntu awungejabula umuntu kaNkulunkulu usufika ngicela ungibeke izandla. Umoya kaNkulunkulu uzilapho uzosiza wena nomyalezo wakho owudingayo ukuze uthole ukuphulukiswa. Masazi singalibali abantu baNkulunkulu kunempela ukuthi yonke imizamo kaNkulunkulu ayizamela mina nawe. Awuhlangane naye halfway. Because uyazama ngeincwadi. Hlangana naye funda phela. Ngalawo mavideo buka phela just 10 minutes. Usiza wena. Ngalelo bhodi odlula endleleni just funda nje ipheshana elilodwa. Thwaphenduka umbuso wezulu usondele. Thwaphenduka uKristu uyabuya. Thwaphenduka nakho ukufa. Ngokungafundi kwakho mhlawumbe imibuzo ufunda lencwadi bese uyasaba bese uyekhaya. Kanti ngokuyidlula ungalifundi lelo bhodi uzothi ubusuka bese uyahamba ethaveni kanti kuyonikelwa ngawo ukwazi ufele lapho. So ahlangane naye uNkulunkulu phakathi nendawo. Khona uzosizakala ufumana ukuphila umuntu kaNkulunkulu. Indaba ingawe lalela. Izulu libiza wena. Liyakuncenga njalo. Phenduka kusemanje. Akusekho manje okufihliwe yazi. Akusekho manje ongekho. Akethi umpristi wami siphila ku-aquari era. Isikhathi solwazi. Njengoba ngitshela nje abathakathi. Abakade bebe abathakathi. Ama-Satanist. Izinyanga abayinyanga manje abakade beyinyanga. Abade beyama-wizard bonke. Basabalalisa ulwazi. Ukuthi lalelani sithakatha ngento yokuthi. Sithakatha ngakuthi. Sithakatha ngokuthi. Amadimoni ithunya zivezela ukuthi amadimoni asebenzisa ama-products o-1 no-2 no-3. Asebenzisa konke kuhlakazekile kundlalekile. Wena kucela nje umoya kaNkulunkulu ukuthi ukholelele olwazini olubalekile oludinga wena ozoqondisa wena lusize wena ukwazi ukuthola ukuphulukisa. Wena khulekela ukuthi uNkulunkulu akusize akukhanyisele ezindleleni zakho zonke. Khona uzokwazi okuhle nokubi. Uzokwazi ngawe ngempilo yakho ukuthi mina njengoba ngihamba nje ngihamba kanjani. Njengoba ngigqoka nje ngigqoka okufaneleni. Njengoba ngikhuluma nje ngikhuluma kahle yini. Njengoba ngenza nje izenzo zami zokulunga yini. Usisiza wena. So ezabasenga kusekho manje okufihliwe. Yonke into isisebha. Ukukhanya uthe bha kuze kukhanyisele bonke abantu. But it's unfortunate ukuthi the more kukhanya uba ukhanya khona ukubaxhophayo emehlweni. Azi umuntu akufihli akunciphise. Asikuyangixhopha. Why? Because usahleli nesono usahleli nongcola. Let me share a quick story. Kuthiwa kunendoda ehlezi idla emgqomeni. Idla udodi. But idla njalo mase kumnyama ebusuku. So njalo mase kukuhlwa endaweni esebhaki. Iyahamba iyodla emgqomeni. Kwathi langa limbe. Kwafaka ugesi. Is it the street lights or whatsoever? Yathi fika. Yathi buka umgqomo. Ha. Kanti kunezimpethu ezingaka. Ha. Kanti kungcwele kangaka. Ha. Kanti kunje. Ayidlanga ngalobo suku. Yalala kanjalo ilambile. Yase isihlele ngelanga langakusasa. Izwe isikhala sithi ku. Ya realize ukuthi khona lento
engenze ngangadla. Yakhumbula ukuthi mina bengidla njalo kumnyama. Inkinga kube lo light lo. Inkinga kube lo gesi ongikhanyisele. Ngase ngabona, ngase ngangadla. Ngcono ngisuse lo gesi bese ngiqhubeka ngiyadla. Umehluko ukuthi kusanjalo. Ukucima kogesi kuyahlambulula yini lo mgqomo ube clean. Ulethe ukudla oku-hygienic ongena ama-germs. Ngoba ukucima kogesi kucima uqiniso elisiza yena. Ekuthenini angadla okungcolile, angadli izimpethu kodwa ufuna ukuzidla ngenkani. Nale qiniso likhona. Uzoyidlula leyo video ufana nomuntu odla impethu. Nale qiniso likhona. IBhayibheli lidliwa intuli ekhabetheni lakho, wardrobe wakho. Lidliwa izintuli whatever la ubeka khona. Khona uzoqhubeka nobumnyama, uqhubeke nesono, uqhubeke nokuntshontsha, uqhubeke nokuphinga, uqhubeke nokudaka, uqhubeke nokufeba, uqhubeke nokuphuza, uqhubeke nokubhema, uqhubeke namanga, uqhubeke nokuhleba, uqhubeke nokungcola, uqhubeke konke okwamanyala kodwa okubhaliwe ezweni ukuthi ungakwenzi. Ufuna ungawabuka ama-video brother eningi makhona uzoqhubeka nawo noma amacici akho, uqhubeke nawo noma necklace akho, uqhubeke nawo nawe-rouge yakho, ufuna uqhubeka nazo zonke izinto zakho. Hello, it's unfortunate ukuthi ufuna ukuqhubeka nakho ngenkani. Wena egcineni kosuku ozofa, ozobhubha, ozoba nenkinga ngomhla wokuphela. So njengoba isibani sesikhanya kangaka, umsebenzi nje ukuthi wena usithathe sikhansele. Umbuzo uthi uyakubuka yini lokho sekwembuliwe? Uyakulalela yini? Ungagcina ukulalela bese yakwenza. Ngoba kufana nokuthi isithe sesembule ingubo, sesemvula isiketi. Ukuthi kanti sisebenza kanje, simatasa senza lokhu nokuthi. Because ngingatshela ukuthi abantu usathana urelaxile la ekhona uhleli nani. Uyafukuza, uyasebenza, uyalwa namakholwa nabazana noKristu. Simatasa senza ukuthi sikubalekele, senza ukuthi abantu baNkulunkulu bakubalekele konke okaNkulunkulu. Cabanga usutsheliwe ngesitha sakho ukuthi siphethe lophu uhlobo lwesibhamu, ukuthi sofika nini, sizofika ngo-2 ekuseni, sizofika sigqoke izinto ezimnyama, sizofika. Yini engakuvimba ukuthi kushaya u2 usu-ready? Yini engakuvimba ukuthi kushaya u2 uyazi usucashile, uyazi ukuthi sokuqhamuka sigqoke into ezimnyama uzoshesha umplothe qala ukuthi mayeza nje mina ngiphethe ukuthi nokuthi. Yena uphethe isibhamu, mhlawumbe uphethe isibhamu esincane, mina ngiphethe ivolovolo elikhulu. Yini engakuvimba? Wazi ngisho isikhathi. Wazi, so nathi siyazi ukuthi sithe siyabhonga njengebhubesi sifune esingamjani esingamgwini. So ngoba usuyazi, yini ekuvimbayo ukuthi uthathe izikhali abhale ngazo kwabase-Efesu chapter 6 ubaPawuli ethi nazi izikhali zamaKristu. Hlala nibophile inkalo zenu ngensindiso. Uhlele njalo usindisiwe, uhlengiwe, ubhabhadisiwe. Hlale njalo ufakile isivikelo esiyithemba, wazi ukuthi mina ngithemba uJehova. Mina noma kuthiwa kwenzakala noma ngihamba esigodini sethu lokufa kwesabo kubi. Uhlale njalo ufake iqiniso livamela endebeni zakho ukuthi noma abantu bethi beholeleka, bethi bekwenza ukuthi, bethi beyakulinga nani ukuthi mina ngeke ngikwenze ukuthi, mina ngeindebe zami ngeke ngize ngihlebe, mina ngeindebe zami ngeke ngidle ingulube, mina ngeindebe zami ngeke ngiphuze utshwala. Uhlale njalo ulungele ukushumayela indaba ezinhle zikaNkulunkulu, because ukushumayela abantu baNkulunkulu kwenza into eyodwa, wenza ukuthi njalo uhlezi ukhumbula. Because imizi ngemizi uzokhuluma konke okusezwini okwaziyo, but ukulibala bese uyakhumbula komba uJehova bethi yasibesabe, komba uJehova bethi yasimfune esatholakala, komba uJehova uthi uyabuya ngamavo, komba kuzofika isikhathi sendlala yezwe, komba uJehova uthi bheka geza masinyane nomvuzo wami unami kumnika ilona njengomsebenzi wakho, komba uJehova uthi ungakhathazeki. So bantu baNkulunkulu, that is why uKristu uhlala njalo ethi sihlezi siqina ngezikhali zakhe elokugcina qinani emandleni enkosi. Aphinde athi uKristu malihlane njalo silindile silungele unxusa labangcwele, because kumkhuleko ake lapho sishaya uvala, ila uba ne-energy, ila uba namandla, ila uba nokuqhoza intshisekelo ukwenza konke. Ngoba ila umoya kaNkulunkulu usuka la usuka khona uzohlala la uzizwe unjengebhubesi. Bantu baNkulunkulu, seniyazi manje ukuthi khona isikhokho, kodwa nihlalele ukuqhubeka nezinto ezinifaka phakathi. Because abantu abaningi vele bekhala ukuthi asazi ukwenzakalani ngolwethuli, usuyazi manje nesikhokho, kunokulahlwa, kunokubhubha, kunokukhala, kunosizi, kunokuzisola.
Abantu bayazi ukuthi uzobhujwa futhi kuzobhubha abaphila impiloni, impilo enjani, kodwa basenandaba. Bancamela ukuthi bafe kunjalo. Bancamela ukubhubha kunokuba bashiye isono. Usungancamela ukuthi ulahlwe kunokuthi ukhumule nje cici ulibeke lapha. Usungancamela ukuthi ulahlwe kunokuthi ayenze isense. Bashintshe baphenduke khona bengeke bebhubhe, kodwa iqiniso ukuthi bayozisola ekupheleni singasabuyeleki emuva. Phinde nikhumbule abantu baNkulunkulu ukuthi ayi ngoba konke ukwenza ngekwentando yakho, ngoba ukwenza ngamandla akho akekho noyedwa. Ngisho izithunywa zaNkulunkulu awukho nokodwa ezikwenza ngamandla akho, because even imiyalezo ukuthi idlulise kanje kwinkundla zokuxhumana kuyakhulekwa ngoba akulula. Izithunywa zonke kuyakhulekwa, cela enkosini ngoba kuwona umdlalo lo, impi. So nawe uhlezi wazi ukuthi ngeke uze ukwenza isinoma kanjani, but kumele ukhuleke, ukukhulekele. Angisakufuni Nkosi ukuthi ukukhulekele uNkulunkulu uzokupha amandla. Uzokwenza uyinyanye nje lento. Cabanga kade uthi mina ngeke ngiphila nje. Hawu, ngaphila kanjani ngaphandle kwenyama, kodwa ngakwenza uyinyanye. Ungabi safisi ngisho uyibona. Angakwenza uyinyanye yonke into enomoya omubi phakathi. Ungasafisi ngisho. Sona lithuba abantu baNkulunkulu. Lisekhona mawusaphila. Ulwazi lugcwele. Abathakathi bayasho ukuthi basebenza kanjani. Ama-Satanists like I just said. Manje izimfihlo zabo bayayikhipha. Even inyanga enkulu brother Maweni, ogogo Maweni. Bayasho ukuthi mawufuna ukuthwala sekuthatha sikuyise eMozambique, uhlale nenyoka 7 days unqunu uzilile. Inyoka mawufuna ukuthwala wesifazane sifaka inyoka ngapha bachaze bonke amanyala. Basethi chitha isaka. Ukuyeka ngoba ungathandi. Ukuyeka ngoba uthanda. Kungani abantu baNkulunkulu nifuna ukubhujiswa ngenkani? uNkulunkulu ebengafuni lokho. Usakubuyisana namhlanje. Buyele enkosini uzisize wena ngoba impilo yakho isizandleni zakho. Konke kukuwena ngaso sonke isikhathi. Nangalo mzuzu nangaleli hora ngifisa ukukhumbule ukuthi unokuzikhethela kona konke. Sesembulelwe konke. Unozikhethela izona zonke izinto. Mawukhetha ukuphila, ulandelele ukuze ukuthole. Ukulandele uzokuthola. Ngeke kwenzeke namhlanje. Ngeke kwenzeke ngale message kuphela. Ngeke kwenzeke mhlawumbe next week. Bese kuzokwenzeka mhlawumbe after 3-5 years. Kuzoya ngokuthi ugijima uzikhandlekela kangakanani. If ufunda kanye iBhayibheli kuzokwenzeka after isikhathi. But if ufunda njalo mhlawumbe ngo-5 uNkulunkulu uzobona ugqozi nentshisekelo. Abona ukusondela kwakho kuye. Ebese sisondela kanjalo kuwe. Sokulandelele. Ufuna uzokuthola ungakulahla ithemba, ungagive up. Ufuna ukuthi kumele uphile kanjani. Wenze ini, ungenzi ini. Uma usufikelele kulolu lwazi olunjalo, uzofumana ukuphulukisa ngiyakuthembisa. Yonke into ofuna ukuyazi lapha emhlabeni ungayazi. Konke kulele kuwena. Uma ufuna ukwazi ngokufa, kukhona ulwazi. Uma ufuna ukwazi ngesihoko, lukhona ulwazi. Ufuna ukwazi ngoNkulunkulu, lukhona ulwazi. Ufuna ukwazi incwadi engcwele iBhayibheli ukuthi li-understandwa kanjani. Athi umuntu incwadi ezikronika ngayiqalaphi. Hawu yamakhosi yini? Lukhona ulwazi. Ufuna ukwazi ngokuzila. Uthi kahle abantu bezila beze belambise yini? Lukhona ulwazi. Ukubaleka kwamanzi, lukhona ulwazi. Ufuna ukwazi ngawe, why nginenkinga, why ngine 1 or 2 or 3, lukhona ulwazi. Ukubaleka kokukholwa, lukhona ulwazi. Konke ungakwazi, ungafinyelela kukona wonke amaqiniso. Kuphela uma uthanda futhi utshengise ukuthi uyathanda. Inkosi mina nabantu baNkulunkulu enibusise, enisize. Sesembulelwe konke. Wonke amaqiniso akhona. Kumele utshengise ukuthi uyathanda iqiniso khona uzolithola. Inibusise njalo iniholele kulona lonke iqiniso enilidingayo, enilangazelelayo. Kusangenzeka. Lisakhona ithuba. Lihle ithemba kumuntu osaphila ngoba esangakuthola ukuphulukiswa. Isithemba kumuntu osakhuluma ngoba esangakuthola ithuba lokuthi Jesu ngiyakwamukela njengenkosi nomsindisi. Lihle ithemba kumuntu osahamba
ngoba sangagijima yobhabhadiswa. Lihle ithemba kumuntu osezwa ngoba engathi ufika umyalezo kaNkulunkulu ufika uthinta uqobo lwakhe ebese ethola ukuphiliswa. Ngoba iqiniso uJesu Kristu owafa wavuka namhlanje bantu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe nisinde sinibhabhadiswe ngokuba ukufa kuseduzane kakhulu. Nkosi nibusise. Hlezi nazo uNkulunkulu yasizonda isona. uNkulunkulu yabuthanda abongcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana khona uTikTok ulihle ithemba, uFacebook ulihle ithemba Mzobe laba khona imibhalo for abantu abafuna imode nama short 10 minutes clips. Naku Instagram ulihle ithemba went with I am Mzobe. Usesembulelwe konke. Ungazifinyezi. Ufuna ukuthola. Uthola iqiniso. Uthola ukuphila. Kwesibi nawe. Sise manje sephakathi. Amen.